Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubingelelo baba udokotela baba wesizwe bawujabule umfana umhleja kahle umzulu amancengezi. Sithatha lethuba leli sithi sibonga kakhulu support esinika yona steadily siloku sibalethile abalaphi bendabuko. Namhlanje sithi ake sithathe ithuba kolesibili iNedbank House Building 19 floor studio number 1 at dark room ila senzido zenzeke khona. Ubaba udokotela uthi namhlanje sinomakhosi uNosihle Cele. Sicela ubingelela. Ngiyabingelela baba udokotela, ngiyabingelela ekseni. Yeah. Makhosi uthi uphese ibaso lezitha. Yebo baba udokotela, ngiphethe umuthi ethu ibaso lezitha. Lezitha. Siyawuposa lo muthi ngophepho. Lo muthi nje ulula kakhulu ukwenza baba udokotela. Uyawubasa nje. Thola nje. Ubizezitha. Yes. Wezitha. Awuzibizi uyayixosha udokotela. Cha phela ke nje ibaso mina into. Lo muthi lo baba udokotela ubasa umlilo. La emlilweni kunento abantu abangayazi mebebasa. Kunemithi ngicabanga ukuthi yazi baba udokotela kunemithi ethiwa awubaso ekhaya ngaphakathi. Unamagama ayo leyo mithi engabaswa nje engangena ekhaya uyibasa eziko. Leyo mithi imake mekuthiwa ngempela ke kuyabanda njenganye usukuyabasa inkuni eyiselela sekusela igodo ezimbala zedungamuzi manje ngeze libaso. Cha ngeke libaswe baba udokotela. Sekusela umhlonhlo ombalwa nje. Ngeke uhlezi futhi uwomile ngoba yini awubaswa ngaphakathi egcekeni. Ungawubasa ngaphandle kodwa ngaphakathi noma ngabe ugodola kanjani kodwa ngaphakathi awubasi. You2 le mithi sithola yona le mithi yo2 ebese ngikunika lo muthi lo ebese ubase uhlanganise nale inkundezi ebese ungabaseli ngaphakathi ekhaya baba udokotela. Uhambe esigangeni ufike ubasa umlilo ebese ufake lo muthi uzibize zonke kodwa ke owudinga lo muthi uzofona ngizose ngiyamtshena ukuthi akenze kanjani axhumana nomakhosi ucele uzobe seyawuthola usiza kakhulu baba. Akakwazi ukuthi mhlambe uma ukuthi izitha ziyamtshana namanje userenka akazi uzogodwana afike kwakho umenzele lapha egcekeni. Anginankinga baba udokotela ngisho ngafika. Ushise lapha egcekeni. Anginankinga cha ngeke ngimshise phela egcekeni lami dokotela. Kanjani manje? Cha phela ngithi uxakekile. Ngeke ngishise mina egcekeni. Phela uxakekile. Sizophuma nje sebaleni. Anginankinga nje. Methi nje makhosi ngamanje ngila. Nazi ngixoshisa ngezibhamu izitha zingisukela. Benzo seneni ushise legcekeni nje ngegcekeni ngekulunga egcekeni la kwami. Awungeni azingeni lezo nkuni egcekeni baba udokotela. Mina ngizohamba ngiyomshisela ebaleni noma yena ngimposele aye ebaleni afike ukushisa nje baba udokotela awufuthi awenzi lutho ushisa lo muthi nje ziyazibonela zifana noba. Hayi ngiyezwa ngithi mina mhlawumbe uyakwazi ukuthi hayi akafike sofisa ushisekela ekhaya. Ngeke njengoba ngithi angawushisi kwakhe nakwami ngeke ngikwazi ukushisa. Umlamuli wezinto uthini kubantu? Umlamuli wezinto baba udokotela kunalabantu athi umuntu ekhaya asikhulumisani. Bahlela usisi nosisi wakhe abakhulumisani. Ababanga indoda. Abazi babangani. Ubhuti nendoda engenza bangakhulumisani. Umfazi ahlala nendoda abakhulumisani abazi usibabangani baba udokotela. Abazi. Uthothi sebe omunye siyaphuma manje yofuna ichitho uyofuna imithi senishana nodwa lekhaya. Ngento encane nje fanele nilungise baba udokotela siyawuphathisa lo muthi baba udokotela ekhaya kube nokuthula kube nokuzwana usisi wakho uzwana nosisi wakho ubhuti wakho uzwana ubhuti wakho uma wakho umfana mthande makoti ithanda umamezala athanda umakoti akube nokuthula ekhaya kuhlale kunokuthula. Ukwazi indodana yakho ukuthengela ukudla wena mamezala ukwazi nawe sisi indoda yakho ithengela ukudla emshadweni nithengelana ukudla supportana embambisana. Indoda uyithengela ukudla. Uyithengela indoda ukudla kunankinga. Wefethu. Yakho nje ushade nayo.
Imibhizi ungayifunza? Ngeke uyifunze babudokotela kodwa phela ibhizi ukubambisana. Izosho ukuthi ikhonto yebhizi nangizokufunza. Ngeke. Kabe indoda yakho. Babudokotela kodwa sikhuluma ngokuzwana la. Uthi fanele nibambisane ekhaya. Iyona into engiyikhulumisayo. Ave kube ekhaya omunye umuntu uthola babudokotela indlu 4 room. Omunye uphekele ekamerweni lakhe, omunye uphele ekamerweni lakhe, kodwa manje likhona ikhishi ngenxa ukuthi anizwani, anazi ukuthi yini inkinga. Lungisana. Akwenzi mhlawumbe ukuthi lento basuke bezama into abayizamayo azenze egcine bexabene but casino oil usayiphatha? Ikhona babudokotela, ikhona casino oil. Usuyisupplyele emakhemesi mhlawumbe emakhemesi afika nje uzothi ufuna casino oil kanti ayikho babudokotela, ithola ngamakhosi ucele nje. Uyasho nje ukuthi uyayicela, ikhona babudokotela. Ayikho ekhemesi ufuna ukusho? Cha, ayikho ekhemesi ikamakhosi. Umuntu njengamanje usebenza kusebenza eduze ekhemesi esizulu. Umeya manje ngelanje uthi ekhemesi esizulu. Ngeke ayithole. Uzoyithola kumakhosi ucele. Ikumakhosi ucele nje. Wena uthinta inamba ngamakhosi ucele uzobe soyayithola. Awubuyi ungaphethe lutho lapha babudokotela. Hayi inhlanga zabantu sazenza noma wabona ukuthi mhlawumbe zikhona babudokotela inhlanga zikhona futhi le inhlanga lokuyivuselela ushaya nje ingona phakade yakho ihlezi nje noma ungadla inyama ufishi noma ungadla inguluba azinankinga sixwasana aziphuphi. Awusasenza sibanga sothanda usasenza? Sikhona babudokotela. Siyinto enjani lokugeza uqhuma umuthi nje oqhuma ngawo uqhuma nje 3 days kuphela bese ungena egazini lakho ebese uthula phansi. Manje umuntu ufuna mhlawumbe uthola ukuthi use harding awufuna usempangeni siyamposa babudokotela noma ungangezi nje siyokuposela nje kaphepha. Manje umuntu mhlawumbe wabusemdala kunomuntu ngempela abona ukuthi ayibulenta ayenze uzocela ukuthi ke ukufika umdelivele umchazena ukuthi nje beqhuma uzothela into engaka. Ngisuka emthwalumi. Angisho ngisuka emthwalumi mina. Ngimdelivele mina. Ngizwe. Uzokufakela imali yokugibela. Yebo. Uze kwakhe. Kwavese phela ngithi unkosikazi njengoba enza kanje usiyathatha ingane wakubo yena sekufika nje lo mama usiza izomsiza aphinda hamba. Then usefuna wena ukuthi ke fika ke uhlale lo 3 days just ukumkalela nje ukuthi akaqhume kanje afake into engaka. Ngalesikhathi ngihlelo 3 days esigodlweni kusebenza aba. Cha phela ukuthi nala uyasebenza. Hayi babudokotela sikwenzi lokho. Wakho uthando la. Phela ngilakha kuwena nalowo muntu wenu. Hayi phela uthando wena uzolenza kulowo muntu hayi mina ngizama ukusiza kahle kahle. Awumsizini? Ngiyamsiza babudokotela ukuthi angahlupheki angakhali. Ngoba uzobona ukuthi le ndlini akukhulu utho. Uhambe e-tech shop uthi ucosha into ezincane kubilisa amapieces kuphekwe ushane endlini yena bebilisa umuthi. Ngihlale ngiphinde ngilale futhi. Umkalele phela ukuthi uzobilisa akafaka into engaka agqume. Ngiphinde ngilale. Agqume futhi mase umnika uma zokugeza kanjalo. Umdlalo babudokotela. Uxakekile umuntu. Uzophela uxakeka babudokotela mfana. Kanjani ulethe uthando la? Cha uthando luzokwenziwa uyena. Angithi uyena babudokotela ofuna uthando. Imali yakhe la kufakile. Mina ngiyamsiza. Cha ngithi vele uyifaka manje ugibela. Cha ngengigibele mina imali ayifakile ngizoposa ngayo mina kaphepha babudokotela. Athi awusezakhe. Cha ngizama ukusiza yena mina. Useyifakile imali. Of makhosi ucele ngixakekile. Sengifakile nemali. Nayi indoda lani iyabaleka isangifuni. Nayi indoda ihambe nentombazane noma indoda nangu umfazi uvele wathathwa nje uyindoda kamakhelwane. Yabo mina sengisiza wena ukuthi ngiyalihlanganisa kahle kahle. Cha phela manje uzofona emsothi manje la awusezi kanti. Hayi shuthi ufuna mina. Cha phela ufuna uzomenzela uthando. Hayi uthando luqondene naye nalo muntu amdingayo. Labantu abazama ukuboleka imali kwamashonisa bekhona into abasiza ngayo. Isekhona babudokotela abantu abazama ukuboleka imali kumashonisa nasemabhenki. Labantu abathi emabhenki kuyabheda abasabolekwa basiza lapho babudokotela. Wenza njani uyaphalaza umuntu wezani uyachatha? Uyaqhuma babudokotela uyashiswa omunye uyaqhuma. Yebo nawo siyawuposa umakhosi akakuletheli.
ngeke usuke eGoli usuke la lo muthi. Sinotha into engifuna sinesibambo sothanda ngithi. Yebo. Awufuni usideliver. Hayi. Asikhulume ke ngokhamba ke manje. Lo thando. Nalo ngekudeliver. Ngideliver baba udokotela ukhamba lothando. Uyabona ke baba udokotela sikhuluma ngokhamba la, ukhamba lothando. Adinga into eyiningi baba. Uma efika yena uzofuna umenzele wavese ucela uhleze ebhizi. Ngaphandle ukuthi baba udokotela uthi makhosi ucele ngicela uzongiphahlela igobongo ufundalo ngisalihambeli. Noma makhosi awuhambele into emali ngabe 350 nje leyo. Hayi indaba igobongo ngilenze esigodlweni. Ngaphandle methi hayi makhosi ucele lana ngisangoma ngicela uzongikhuphulela idluzi. Ngiyeza ke baba udokotela. Ngifuna ukhamba lothando. Yabo lokhamba lothando. Ethi umuntu uzofika kuwena bavese ingane sezibuyele esikoleni vese ucela uhleze ebhizi. Ucela uzomenzela ukhamba lothando uyothe ucela nobe niqedile. Hayi shuthi phela uzolenza nami lo khamba lothando. Phela uyisangoma ufuna leze noba Baba kanti. udokotela mina yena akathola ukhamba. Ngomchazela ukuthi athenge oluphi ukhamba. Athathe lo khamba lolu alibeke emsamba baba udokotela. Noma ngabe kuthiwa idlozi likhona kulomsamo noma ngabe alikho. Kodwa lo khamba lolu uma usuliphahla lizosebenza. Eliphahla yedwa. Uzoliphahla yedwa baba udokotela. Afake Isangoma singekho. Hayi asisho lutho usangoma. Isangoma sisho lutho. Into esebenzayo ile uzoyiphahla la, yilo muthi. Hayi isangoma. Singekho isangoma. Ekhokhile. Ngesikusize ngalutho isangoma ukhokhile, isangoma sikhona ngesikusize. Into ezokusiza yile. Yena uzokhipha imoto ezokulanda. Nginazo. Ngineimoto baba udokotela. Akuzozukhipha ezami. Nginezami imoto. Ezami imoto. Mina ngithi baba udokotela uzothatha umuthi afaka ukhambeni. Ebese yaphahla. Awuzi kwakhe. Uyena owazi ukuthi uma ephahle baba udokotela lento engikhuluma la uyena owazi ukuthi njobe ephahla uzothini. Lo muthi lo uma uphahla awukhulumi yonke into. Ukhuluma lento oyidinga ngaleso sikhathi. Ngidinga umakhosi ecele azongiphahlisa. Hayi ngeke phela uthi udinga umakhosi ucele. Uyamsiza. Ngeke umakhosi ucele. Akekho umuntu ozosobabila ngeke uthi ngidinga umakhosi ucele. Wena uzosho lento edingayo. Ungayeka ukuthi udinga imali baba udokotela udinga umakhosi ucele. Uzongiphahlisa. Hayi ngeke umthole umakhosi. Asibuyele kusibango ke. Kusibango naso uyasifuna isibango uzosenza kanjani ngoba awufuni futhi ukuyideliver lezinto ngoba uyazi ubuzohamba ngeweekend ubuye ngomsombuluko kumtshela ubacela ukuthi bengideliver lento othanda ibihamba nokhamba la khona isibango baba udokotela uyafutha okay futha 3 days 3 days ngapho phahla ukukhamba ngapho ufuna kwenze kokubili yes uyafutha u3 days baba udokotela okay uyaphahla ukhamba ngala ngithe mina noma ngabe kuthiwa ekhaya likhona idlusi noma ngaba likho kodwa lokhamba lizosebenza kodwa still wena uyi kodwa mina ngiyi mina ngoba uyike inamba baba udokotela usho ukuthi awunansi na hayi angiyi inamba ithi 078 5077828 uthini kuloba ubesethembile ukuthi uyeza hayi angizange ngize ngithembise kwanje baba udokotela uma khosi ucela uyatholakala ke Mthwalume enyangweni kaMpandi sinike inamba ucela inamba 078 5077828 Siyabonga baba udokotela. Baba udokotela baba sesizothi nizweleke madoda kithi ngiyanizamela kumakhosi unqaba yena ke siyabonga. Siyabonga. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulukhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababa udokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha.